Okay, bafundi awulale njengamanje ufunda grade 12 noma umfundi ke ozobhala iphepha sila kule question le ka November 2023 question 7 asike sifundeni kahle ngokubambisana bathi kule question lena in the diagram uSTK lies in the same horizontal plane. RS is a vertical tower. The angle of depression from R to K is beta. Nangya lokhu uzama ukutshela ukuthini ukuthi le angle mangabe ubeta nalezo ubani ke izoba ubeta kuyabonakala. And emva kwaloko emva kwaleyo nto sebezothini lapha phansi sebezothi ke right akulalethisise kahle iarea ka STK is q meter square. STK ST uphi lapha yana uSTK uzoba uq meter squared, right? Sebethi ke manje ke awukudetermine i-length ka SK in terms of P, Q and alpha. Ngamanye amazwi sifuna thina i-length ka SK sizoyidetermine kanjani kuna? Ngamanye amazwi wena uzongena lapha ku number 1 wakhona kusho number 7.1 sesizothi thina ke i-area kaba lapha yana ka triangle bani ke bani ke STK is equal to half ohamba neside esilibiza ku TS times uSK sekuzoba usin bani ke sekuzoba usin S kuyabonakala asubstituteni ke manje i-area ka STK bathe bengabe benza ama measurements bathola ukuthi izoba uQ and leya sesizoba no 1/2 kanti lapha yana uTS wethu value P and ngalapha ya sesizobhala uSK ohamba no sin bani ke no sin alpha and siyokwenza abaniki lapha yana siyokwenza uSK yabe subject shuthi ke both side sizodivide ngale portion esibiza ku bani ke 1/P sin ba lapha yana sin alpha sikwenze ngala siphinde futhi sikwenza nangalapha yana kuzoba uP sin alpha mengabe sidivide shuthi lo khanselana nalo lo akhanselana nalo lo akhanselana nalo yana sizo end up sino SK and elingana nobani ke lo 2 yaphezulu ke sezoba u2Q all over bani ke all over P sin alpha nansi ya into ebekade idingakala shuthi iside lika SK ke manje sesiyalazi bafundi ukuthi iside lika SK liyohlezi lubani ke lu2Q ohamba no P sin alpha sesiyawufaka ke la shuthi lo uSK wethu uzobobani ke u2Q all over P sin alpha siqedile ngo SK right siyalapha ya number 2 na kuthini manje phansi uthi number 2 na ke asike showe ke manje ukuthi ke ngabe uRS wethu uzokwazi ukuthi abhaleke kanje yana sike sibukeke lapha yana ukuthi ke uma ngabe kuthiwa sifuna ukuyophendula uRS sizomenza ngayiphi indlela na and mengabe sithi siyabuka lapha yana ke manje sesiyazi ukuthi ke kule party lesesinayo sizothini kuna sesizothi thina ke in triangle ba lapha yana number 7.2 lesuphendulayo bafundi ningalahleki neso right la sesizoba no in triangle bani ke in triangle RSK sesiyawubhala ku RSK and emva kwalokho sesiyasebenza ke manje uma ngabe sisebenza vele sidinga lela side lithi RS kanti sinayo SK lapha phansi kuyabonakala shuthi lo muntu ungena nobani manje ungena no tan beta and utan beta wethu ke manje ochaza ukuthi sizobhala uRS lapha yana all over ba lapha yana all over uSK mase senza ke lana ke uRS abe subject shuthi la sizoba no SK times ba lapha yana times sin beta sesebenzisa imetha yakhe endala wekhona ku SK vele sesiyawazi utholile shuthi la sesizoba ke no 2Q all over P sin bani sin alpha times utan beta and asik times ke lokuya nongaphezulu kutimesana nongaphezulu sibosi sofinyelela ine answer nabayishilo ngamanye amazwi bese ku 2Q tan ba lapha yana tan beta and all over baningi manje uP sin alpha okusho ukuthi number 2 siuthole 100
percent. Akekho umuntu okhalayo laphayana. Niyazibona izinto ukuthi ke thina info class asizile la kuzodlala kodwa ke sizokwenza ukuthi ke ujabule kuyabonakala and mengabe ujabula and usuyayibona into esiyenzayo laphayana ukuthi ke iyohlezi kanjani iyohlezi kanjeyana right. Mengabe sebethi ke lapha phansi ke awukucalculate ke manje usize ka-alpha. Uma ngabe ufuna ucalculate usize ka-alpha sike sibuke izinto zethu esiyinikeziwe laphayana. Bathe uRS wethu uzoba ubani? Uzoba u70 la right. Okunye wase siyatshelwa kuthi uP wethu uzoba ubani? Uzoba u80 shuthi ulingana no80 laphayana right. Okusho ukuthi ke uRS vele we already have and mase sizotshelwa ngobani? Sizotshelwa ngoQ. uQ wethu kwase kuthiwa uQ uzoba lapha phansi. uQ uzoba u2500 kuyabonakala. Ngamanye amazwi shuthi ke u2500 okushuthi uQ sesinaye shuthi uQ u2500. Mase siyobheka ke laphayana siunikeziwe yini ubeta? Yes, ubeta siunikeziwe. Ubeta wethu kuthiwa ubani kubeta lapha phansi? Ubeta siunikeze ubani ke? Siunikezwe u42 degrees. And kuleya question ke good people sekuyi matter of substitution but ke bathi qhekela ke uma ngabe usuzothola into yakho kuyomele wenze sure ukuthi ke lapha phansi kulokhuzane ualpha uzomthola uzoba less than what? Uzoba less than u90 degrees right. Mengabe ezoba less than u90 degrees okuchaza ukuthi le question le noma kanjani sizoyiwina. Manje wena uhamba neteam ewinayo info class futhi le question le kanjeyana sizoyiwina noma kanjani. Ku number 7.3 oku last question wethu sesiya substitute vele formula sinayo futhi uRS wethu ubani ke u70 and lapha ya siyabuyela kuzoba u2 open bracket uQ wethu ubani? uQ sitsheliwe kuthiwa ke u2500 siyamsana and mase siyobheka futhi okunye lapha ya sizobuya nobani ke? Sizobuya nothana. Ubeta wethu sutholile basitshenile bathe ubani ke u42 degrees. Sekusebenza imath yakho labafundi and emva kwaloko wenze njani manje? Usuzoqala lapha ezantsi usuyophinde futhi uyabuka lapha ezantsi uP wakho ubani kuP? uP usuthola ukuthi u80 and emva kwaloko ke mase siyaqhubeka sisobhala bani ke usign uyena umuntu ehlangene ngaye leyana ubani ke usign. Lento le ichaza ukuthini kuna? Ichaza ukuthi lo sign akakhuphuke lo ehle. Futhi mengabe ekhuphuka kasike sibhaleni mathematically sizoba no sign lapha phezulu mase sizoba no2 sizoba no5000 no2500 sizo close ibracket sizoba ke no tan 42 degrees. Ngezansi sizoba nobani manje? Sizoba no 80 times 70 kuyabonakala. And emva kwalo mase senza ke ualpha be main character futhi ualpha wethu uzogcina sewusign. Usign ubize ngegama elisha lapha yana. Ngamanye amazwi kushuthi lapha soba no 2500 sizoba ke no tan 42 degrees all over bani ke u80 times 70 degrees. Yonke ke le part esiyenza lapha yana abafundi and sizosilidela phi na? Izosilidela ekutheni sikwazi ukuyobona ke answer yethu ekwazi ukuthi sibize ngoalpha. And ualpha mengabe sithi siyambheka ke kahle awuzinikeze nawe ke isikhathi usibhekele ualpha lapho uthi uzothini ke na. And mangabe ushaya ke calculator yakho ualpha uphume muhle njenga kanjeyana. We are done with iphepha la ka grade 12. Sicabanga ukuthi mangabe sesibonana ke sizobonana kwilokhuza kwi menstruation lapho khona sesiyoqinisa khona kokugcina okuphepha 1 osalile right.